Duduzekani, xolani, dlulani kuphela ningihlambulule. Xolisani inhliziyo nipholisa amanxeba, inkosi iphile, inkosi ithathile. Namhlanje kholwani manibuyisela inyama enhlabathini, umphefumulo ususe ekhaya kubo. Bese sithi uyavela ebalazweni lomhlaba kanti usuhlose ukugqiba ngaphansi kwawo umhlabathi. Ayabhibha amanxeba enhliziyo ezinothando nababethembele kuwe bayalila. Usiqime ngeqi wantwala mhla useqela ngengozi emgaqweni. Sesiyosala nezinkondlo zakhe ezimnandi zinkeneneza ekujuleni kwenhliziyo ubuyinkakha yeciko. Besiphila nawe siphila ngawe imibhalo yakho siphila ngayo ngoba izinkondlo ziyaphilisa nongadlile ubesutha ukudla kwendlebe. Impela ezibuhlungu azipheli siyaphela asiphelelanga akasekho sicela uMpungose. Akusenani-ke ushiya umaka sebeyosala beyizeka. Asifunde ukwenzisisa kwesikunikiwe ithuba lisavuma ngoba le mpilo akuyona eyethu siyibolekiwe. Ngoba kungasa kusasa umphefumulo ususekhaya kubo kuculwa amagugu siphelezelwa ngomkhuleko inyama isibuyele enhlabathini. Bahamba kakhulu-ke abasebancane kulezi iy'nsuku lapho sesithi sithembele kubo. Angiphathi-ke masebedumile. Hawu uyaduma kanye inqola yomlilo kanti izolanda umfowethu. Ephume yozama isinkwa ukuze kulale kudliwe ekhaya kanti ngeke sabuya ubizwe ekhaya ezulwini. Laluphumule mfo kaKhuba. Vula inhliziyo ibe indwangu yokwesula inyembezi emndenini, izihlobo nabangani. Sesiyosala sizibopha amanxeba ngenyama yesifuba ukuze bonke ubuhlungu sibugcine esifubeni. Mina ngibhala le ncwadi ngifaka isicelo ngaphansi komhlabathi ngithi kuwo uze usigcinele ithambo likaSicelo. Mlindo Msulu.